Awusicelo gasa insizwa ayikhuleleka amaphumulo esigodini sasemabomveni. Onothando kakhulu ngokubhala kanye nokulingisa. Kangangokuthi sengike ngasebenza noKhozi FM lapho ngibhala khona imidlalo yomoya. Isingithi singake sengibhalile. Ngiqale ngothando lwedubelene ngeza ngokhetha izinyembezi. Kukhona neminye esejokweni lokuthi ingene emoyeni engakakwazi ukuthi ngikhulume ngayo kwamanje. Ngiphinde futhi ngibe umbhali noma ngibe omunye ababhali besinqumo khona kuKhozi FM. Nangapha ke ngibona kude umuntu wathi Shazi. Angibani njengamanje ngilapha yami uMalanga wafana la ngihlala khona indawo ka Alex ongidayisi wezindlu. Phinde ngibe lapha futhi kuZalo indawo ka Sikhohle igama. Kodwa uyiSpice kaMadlala. Yes. Mfowethu. Yes. How long we have been acting for radio drama? Ngithi ngiqale ngo-2013 kuze kube manje sisayidodula nje. So, and how long you have been a writer for radio drama? Ngicabanga ukuthi uthando vele lukhona lokubhala benganinakile kangako ngathi mangifika emsakazweni ngabona angingazi limit ngingakwazi ukuthi kube khona ongaphezulu kokulingisa nje kuphela ngikwenzayo ngoba sengiqala ke ngibhala. Ngifike uKhozini mhlambe ngo-2014 before 2014 angisakhumbuli kahle. Mhlambe kwadlula iminyaka emibili noma owodwa ngabe sengiqala ke nami ngithi ake ngifake nami yami imisebenzi ngibhale ngibone ukuthi izohamba kanjani. Yes, your radio drama Kukhethwa Izinyembezi is currently on air on Ukhozi FM. Tell us, what is your feeling about that? Iyangijabulisa indlela abantu abareceive ngakhona umdlalo ngoba enye into esiba nayo mangabe ubhala ubona lento usikaze abalaleli bazoyithokozela into umsebenzi. Yebo ungayitshela bona ukuthi ayilanga ngishayela impela. Omunye umuntu indlela alalela ngayo ingahluka kwindlela wona obona ngayo umsebenzi wakho. Ngijabulisa kakhulu ngendlela owamukeleke ngakhona nangendlela othandwa ngakhona. Esikhundla zokuxhumana ikaze ke siqamba amanga mangabe postiwe ngawo umdlalo noma kukhona umsakazo uKhozi nokhulume ngawo umdlalo ngaphansi kwepage leli loKhozi ama comment ayasichaza wona ukuthi abantu bawuthanda kangakanani lo mdlalo. Last year you switched to television and we watched you on Amalanga Wafani, Uzalo. How was it? Ukusebenza nalamantu khonjana ama production companies omabili owelba Amalanga Wafana kanye noZalo ukhiqizwa inkampani eyodwa. Uhluke abantu abasebenza ngapha nangapha kuZalo nakuMalanga Wafana. Kodwa akuthando engulitholile nendlela engamukeleke ngayo kamnandi bekuyimfudumalo yodwa ngichaza kanjalo. Yes. Can you say that 2025 was your breakthrough in the acting, especially on TV, or not? Ngingathi angibonga uThixo. Angibonga uThixo ngalokho asethe wanginika khona yize ibanga kulokho engikufisayo kusakude kakhulu ukuthi ngifinyelele noma ake ngithi kusathe ukuphela ukuthi ngifinyelele la ngifuna ukufika khona kodwa ngikubonga kakhulu lokho sengithenga ukuthola noma ngakuzuza okanye ngakwenza okwamanje. So tell us the difference between acting for radio drama and acting for TV. Yombili lemsebenzi ibukeke ilula. Kodwa masuyenza usungaphakathi kunobunzima bakhona. Kodwa ke ku radio ngingasho ukuthi akunzima kangako ngoba okwakho ukuthatha iscript usifunde understand ukuthi character ikhuluma ngani izokwenzani umuntu onjani. Ukufunda nje phambi kombhobho asizwe kodwa ukuthi iyaphila ungabe nje ukuthi wena ugijima namagama uyafunda nje kuphela because ngeke ize connect kahle nomlaleli. Kanti ngala ku TV kumele uyigqoke kumele lokho sukufundile awuzoqhamuka masesishutha ukuthi usabuka ephepheni or ku script kumele kube sekuwena sewugqokile seyisekhanda kunomehluko omkhulu ngaleyo ndlela. Yes. So going forward, are we going to see you more on TV? Kunjalo kodwa ke okwamanje ngizocela ungakhiphi information ephelele okwamanje kodwa kukhona okuzayo maduze engizobonakala khona ngibabona kude. Ngijabule ngendlela isimanga ngayithuba leli okuyilona engizovela kulona.
So do you love both acting for radio and TV or? Nzima lo. Kufana nokuthi lo uzofana nokuthi kulabo abantwana abami ababili nawo uthanda muphi kakhulu. Yeah. So being a writer for radio drama, can we see you in future being a writer for TV drama? Right. Inhloso nesifiso vele sibheke lapho. Ekuthenini ngibe not ukugcina nje ngokuthi ngibe umbhali mhlambe kwenhlelo zakumabona kude kodwa ngibe nolwami uhlelo kumabona kude. Kuyi acting nokubhala manje. Ake ngithi acting kumina ngithatha nje ngendlela engilidela lapha yala ngifuna ukufika khona.